Tebogo Mnisi uvele kwekucala lapha eMamelodi Court, ubuye washo ukuthi cha, akayi-applyeli i-bail. Bamcharge ngekuthi ubulale lamantombazane layi-2 lana wabita ukuthi nama-cousins, kanti cha, asima-cousins, bosesi nasesi, ngoba badalwa ngibosesi nasesi. Lokusho ukuthi lo munye umntwana mamncane, lo munye umntwana mamkhulu perhaps. So Tebogo yena uli-bouncer lapha etavern la bebanatha khona. I-tavern kula-ke kunathwa khona, kuhlala khona ama-cradini. Lo munye ulola bhusha athi namuhla la ngiyophuma sengisathi isibongo sami ya. So kuvakele ukuthi munye walabo sesi perhaps uthandzana naTebogo. So bafikile lapha, nabafikile Tebogo uthi usajikajika, wabuya wathola litafula ligcwele la kulabo sisi batinathela kahle. Watibuta ukuthi hayi bo, kanti ngibani lothenga lo tshwala, ngoba mina ngikabuthenga itshwala and nami ngisacela amathuba obla egedeni, so long sengingawatholi. Waba nesikhwele, uyabo. Kuthena sebaphuma lapha etavern, bathi bayamuka, wathi no, wena uhamba nami. Wathi lo mina ngifuna ukulala namuhla, angifuni ukuhamba nawe. Kanti Tebogo besekanathe impesu and ubona laba bahamba nalo bemjida, bathi ngiDesmond. Wakwata, wakhipha sibhamu, wahamba, wafika wabadubula, wadubula nayo Desmond, umdubulile, usesibhedlela, yabo. Bekatshela ukuthi naye utawufa perhaps, kanti akakafi. That is why bamcharge ngelicala le-attempted murder, bamcharge ngama-murder layi-2, bamcharge ngekuba nesibhamu angana license, sibhamu lesingekho emthethweni, bamcharge ngekuba netinhlavu, ngoba nekuba netinhlavu ungana license yesibhamu kulicala. So utobukana lamacala lawo. So impesu emende ngekuthi aze ende sinqumo lesibi, yabo, ngoba lento ukuthi unathe impesu ungakakhulumi nemuntu, uthi wena utohamba naye, ibe yena akafuni ukuhamba nawe, kuyinkinga. Buka namhla sewusenkingeni, ukhalela mathonsi, yo yo yo, uyayoba yoba, akakhoni kumelana nalesimo lasidalile, simo lesizivisa buhlungu kakhulu, ngoba abantu baba nesikhwele. Nawubona umuntu anatha tshwala kungakathengi nguwe, uva buhlungu, mara awufuni ukumthengela futhi lo tshwala. Hey, ake nimene kakhulu ngekuhlukubeta abantu, ngekubulala abantu ngenxa yokuthi banemibono lehlukile kunani. Muna wathi ufuna kulala ekhaya, ufuna kuyolala ekhaya perhaps, mekele or uhambe uyolala naye ekhaya kubo, nawe uvuka ukline, ube ngusimara makoti.